Morning guys, and welcome back to my YouTube channel. It's here Ulungi aka Uluzipho, and I'm back with another story. Guys, you're singing Anyamalala. Okay, without wasting your time, another day, another story. Story time sana kansi malana ufana uthi welungi ukuphi umamncane ethi uyongihlanyisa kwavele kwahlanya yini. Uthi hayi okay, so mina ngikhule nginobaba. Uthi manginobaba ubaba wami nje uma washona, so meshona ubaba decided ukuthi uzoba nesithembu. So isithembu sakhe singifice ngivele sengikhona sengi-exist yabo. So uthi ubaba kwaba nabafazi abawu-2, ubaba unemali namaxekisi yabo nje ube umuntu oright. Uthi hayi okay, kuhambe isikhathi behlale nathi-ke labo umama abawu-2 hlale egcekeni elilodwa but ehlukene yabo. Ngisiba umakhelwane ya hayi uthi-ke umfana hayi ngikhula nje uthi bafika ngisayingane ngaze kakhulu ngikhulela kubona. Uthi lo omdala yena engangizwana naye kakhulu because ngakhulela kuye, lo mncane nje ngazwana naye kodwa hayi njengalo mdala. Uthi hayi mase kuzalwa nosisi wami sibe bawu-2. Uthi sahlala sasibawu-2 kuma ngenkathi eshona sakhulela kulabo mama. Uthi sasplithwa komunye wahlaliswa komunye umama, omunye wahlaliswa komunye umama. Uthi hayi okay cool. Uthi hayi sikhuleke, uthi masikhula sibe badala. Masibe badala mase-ke uthi nje yabo sengiyaqala ukubona labo mama labo uthi hayi before lokho ubaba shona. Uthi meshona ubaba wavela wangitshelile ukuthi yazi meshona ufisa ukuthi eshona izinto seyilungisile because abomama basifuni and uyazi ukuthi bazosixosha ekhaya uma ngabe eseshonile. Uthi kodwa yabo singanginaki lokho ngibe nenkinga zama-ID ubaba azashona i-ID yami ingakazilungi yabo. Uthi nje ngaba nenkinga inkulu i-ID ngenxa yokuthi uma wayengekho wangazi ukuthi kuyiziphi ezinye ingqushumusha abanaso. Uthi hayi okay cool. Uthi hayi baba ngempela ashona i-ID ingakayenzi. Uthi hayi kubangwe-ke manje badivayidelane bodwa-ke amafa-ke omama vele yena useyingane kamamkhulu yabo. Uthi swakhe uyingane kamamncane. Uthi ufana hayi kuhambe isikhathi-ke uthi nje ngithi ngimdala ngihambe mangithi ngiyovakasha uthi ngangiya kamamncane but ngangajwayele because asingazwani kahle. Uthi mangifika kamamncane ngiye khona, mangifika khona ngihlale nje mase vedane ngithi ngiyayipheruzela engekho yabo ngafica ingane zodwa. Uthe engekho ngafike ngathi ngiyapheruza vedane lentuze ngibona imali. Uthi nje vedane ngiyintshontshe le mali. Uthi kwakuyimali esile nje mhlawumbe ama-1000 kanje. Uthi ngiyintshontshe le mali. Uthi mangiyintshontsha mase ngiyahamba ngiyoyiphuzela mina abangani bami ngiyidakile. Uthi ngenkathi ngiyiphuza kanti kusho ukuthi mamncane bevele efuna into azo against mina yabo but bengenayo indlela yokungithola. Uthi hayi umamncane exoxeleni ebize ingane zonke ey'buze la egcekeni athi yini ubani othatha imali yabo. Uthi usisi wami mncane kodwa usekhulakhulile yabo useya-understand into ey'ningi because nami ngase ngikhulile kanti enkathi babeshona ngangisemncanyana nami kodwa mhlawumbe enkathi eshona ngangusisi wami sengikhulile manje usisi wami useyingangami ngenkathi ubaba eshona. Uthi hayi nangempela afike uthi mangabe uthi mamncane eyiqoqe zonke izingane ahlala nazo agcine ey'buza ukuthi iyiphi imali. Zisho ingane ukuthi asiyazi imali kodwa uke wafika ubhuti omdala la futhi yena ongenile erumini le kwakulahlele kuyona imali yabo. Hayi kuthiwa-ke khona nosisi walo mfana la kuthiwa mesethi umamdala nje ngiyayisa leyo ntambo umuntu ongena la ayithathele izinto ngizomkhombisa mangabe ukuthi ngampela nina khulumani iqiniso. Uthi ugeli uthi ugayayi nangempela iy'ngane zisho zithi ngampela thina imali singayithatha la ekhaya yabo zisho nje ingathi ayikuzona. Ethi uma umuntu oyithathile ngiyomhlanyisa. Kuthiwa nje iy'ngane zithi chama ngisho ngayo umhlanyisa asiyazi thina imali kodwa sisola ukuthi ithathe ubhuti omdala. Hayi kuthiwa-ke usisalo ubhuti ophatheke kabi-ke mezokuthiwa uzoyohlanyisa ubhuti akhe wahamba ambuze ubhuti akuwena yini othatha imali. Athi ubhuti angaze ngithathe imali mina yabo ijethi kuyajoka mase seyena ekhuluma iqiniso ubhuti because ngimzwile uma ethe yena uma ngabe kuwukuthi akuthini esithatha imali uzohamba ayomhlanyisa lo muntu ethethe so uma kuwena oyithathile ngcono vele ukhuluma iqiniso ngoba uma uzohamba uyokuhlanyisa. So ethi lo bhuti lo hayi akumina kodwa deep down ebazi ukuthi yena and uyamazi umamncane ukuthi akamfuni kangakanani so engahamba ngampela eyomhlanyisa. Kuthiwa hayi athuka axoxele umamdala wakhe. Bamdala nomamncane babengazwani kahle. Axoxele umamdala ukuthi hayibo yazi nginenkinga kanje ngahamba ngathatha imali kanje la. Athi nje nomamdala ezokuhlanyisa ngampela-ke lo mfazi unenhliziyo yimbi. Usufana ngithuke ngishaya uvalo. Ngilokhu ngibuza ingane ukuthi hayibo uthini yabo ing-update ukuthi uthini siyaxoxa emafonini.
uthi hayi userious, uthe uyahamba kusasa, angazi emva kokuthi uhamba nge-weekend kanjani la. Uthi mfana ngikhumbule ukuthi ubaba ngoba wayesomatekisi wayeke hambe nami khona ubaba wayejwayele ukuya kubona yabo, kumele alahlekelwe yinto ukuthi bemsize. Uthi hayi babemkhonsile nje labo bhuti, ngisho esekhulile wayejwayele ukuhlala nabo labo mfana. Uthi hayi ngihambe ngiye labo bhuti fike ngibatshela hayi bo guys nginenkinga kwenze into kanje kanje kanje, and umama kuthiwa serious uthi uzohambe uyongihlanyisa nge-weekend. Bethi laba hayi ngeke ilunge sokuhambisa, kuthiwa bemisa komunye ibhuti waseNigeria-ke, yena lo wayezomisa endiyeni, lo munye wamisa eNigeria. Hayi kuthiwa bemisa lo bhuti waseNigeria-ke, ubhuti lo amsize-ke amsize amtshela ukuthi noma kuthiwa yena lizokwenzeka kwena ngeke isenzeka, yonke into umuntu ayenza kwena izobuyela kuyena. Hayi umfana hamba, uthi mfana kodwa ngiyagebhezela because ngiyazi ukuthi kuthiwa indiya ifakile hayi yazi ikhipha. Uthi ngigebhezele ukuthi uNkulunkulu wami kodwa ngizothini, lo mama meke ngizihambele ngihlanyisa sengihlanya. Uthi ngisabe, uthi ngizace nje lezo insukwana yabo. Uthi hayi ngempela ishaya weekend ngitshela ingane ukuthi hayi uhambile ngempela, uthe uyahamba uyindiyeni. Uthi nengane isiziphathe kabi, ithi bhuti makuwena yisho ngcono uyibuyise imali yabo. Uthi nje ngithi angeke and futhi ngeke ngihlanye mina yabo. Uthi nje ngimtshela ukuthi angiyazi leyo mali mina. Uthi hayi nangempela ahamba umama. Uthi mehamba umama shuthi abuye, mebuya ingane futhi confirm ukuthi ubuyile, kunezinto azenzayo nje la endlini esingayiqondi yabo. Uyashonqisa izinto, uyashisa, uyakhuluma, wenzani. Yokuthiwa umfana minca fonele le nyanga bamisa kuyona yaseNigeria, iphuze mfethu sengiyasaba nakho kuthiwa nje isinyanga relaxa. Hayi kuthiwa ugayi-ke nangempela ka-relax-ke kodwa nawe uyasaba yabona, phela unikiwe izinto ay'ncindayo nay'khuthayo nenzani. Utshela nje izinto uma uyisebenzisa kahle relaxa, azamkhonfirmela ukuthi ngathi ukuthi ukwenze kanje. Uthi umfana hayi ngiyenze, nawe uyenza ngale nami ngiyenza ngapha. Ingane yasekhaya lokhu ingi-update. Uthi hayi akuphelanga ngo-3 days zantringa kumama. Uthi zantringa kumama kuthiwa hayi kubona ngathi hayibo kwashuba ingane imxoxela ukuthi hayibo izinto azenzayo, igcine sehlanya ngempela. Kuthiwa kuze kube namhlanje uhlanye nje lwendawo oluhambe licosha amaphepha. Kuthiwa umfana akaze iphathi, akaze exoxele umuntu ukuthi kwenzakalani. Wagcina nje ngokuxoxela umamdala wakhe. Manje umamdala naye akambuzi lutho ukuthi hawu yindaba wayithi uzohlanyisa wena bahlangene. Wagcina nje entringa nje kanjalo kuze kube namhlanje nje uhlanye umamncane olwaziwayo. Akazi umfana ukuthi kwenzakalani, shuthi lento leyo ukuthi yonke into ayenze kuye kumele iphindele kuye nangempela nawe. Kuthiwa imfana yayihlala esho ukuthi ngabe mina lo sifangana kanje, usaze wathutha nje ekhaya uhlala emgaqweni nje uyihlanye nje olwaziwayo. Lapho isitori sesanamhlanje. I hope you like something bafethu. Qhubekeni ngisendela itori, ngiyaxolisa ukusendela itori zaku-TikTok. Ngizama ukuthi ilentuzane ama-videos ami ku-TikTok uma uvele nangala, ngoba ama-videos ami amaningi aka-TikTok abhalo angazi kubani lento le ngathi uthathe emute angisakhona ukuwa-download amanye, so ngizama ukusave ngilethe ngala. Ngiyaxolisa kakhulu kwababhorekayo guys, but ngizolokhu ngiqhubeka ngixoxela itori. Inamba yami ngizoyishiya la. Thank you so much for watching.